Alcina and on the sounds of Do You Mind? Well, I do a little bit with the topic and I'm trying to because wow man, I think I've got a serious phobia when it comes to snakes. I'm lying when I see a snake. So I'm trying to brace myself as much as I can to not think about it in yoga. Don't think about it in yoga. And the music of Kirk Franklin before that with Favor makes the time now 30 minutes after 10. We are still joined by Dr Ngobese Ukuthwala Ukuthwala ngenyoka ukuthi kahle kahle swese kuyinto kanjani kuswese kwenzekeni and all of that. I've got some voice notes for you, Dr Ngobese, that I'd like you to listen to and please provide clarity. ngibingelele nobaba uMkhungebe ngicela ukwazi ukuthi bonke labantu abanenyoka futhi bathwalile yini njengalapha nje ngengibabone la oThekwini Pine Town bengungiwe abantu bephethe inkulu inyoka banazo nje ngoba bethwele noma mhlambe ezabo nje bayifuyile ngoba beyithanda. Ngiyabonga uFrance wakho. Mpendulo. No, kufanele siqondise ukuthi ukuthwala imfihlo eqondene nomnikazi wayo. Thina sikhuluma ngoba siyazi. Angeke ukuthi uma uthwele ngenyoka isizohamba ihlala eBria yonke indawo le cha. Angifuni ukuthi laba bantu ngithi le nto abasubamba nayo ayikho. Ikhona kubona kodwa ayisona isithwalo. Engingakusho lokho. Alright, nayi enye i-voice notes for you. Salibona emsakazweni. Ngicela ukubuza mina ufuna ukuba nasaphitikololo noma isilwane lesikhona nendlela ongenza ngayo ukuthi singabulali imoto ekhaya kodwa sikulethele imali kuphela ube nemali nokucebe kodwa singabulali imoto kube khona indlela ozoyithakela ngayo kodwa nothi uthathaseke kahle. Ngiyabonga solalela emsakazweni sandile enjanga. Mhlambe kufanele sikhulume ngokuthi kufanele kwehlukane izinto kufanele uyithathe. Uma sikhuluma ngomkhovu kahle kahle asikhuluma iqiniso ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu bazozona kodwa masikhuluma ngomkhovu sikhuluma ngento endula abantu abadala bebenayo umuzi nomuzi ngaphandle kokuthi bekuyisithwalo sala ekhaya kuyinto esizayo. Umkhovu masikhuluma ngaqala bekuthi mawufuyile kube ukuthi inkomo uma zisendlele ubone sibula engizofika ekhaya ungathi abantu eziqoqayo sizokaba lapha ngasesangweni mathe kwalana then evaluzi yangena kuthi abantu abebelima amasimu uthe kusekuseni makuhla uthola kuhlakuliwe akwazi ukuhlawule bani kodwa kuhlakuliwe kukhona imkhovu noma lezinto ezilandwa wakho ezingesubungozi. Umkhovu kahle kahle akaze ngamanye ngaphandle kokuthi ungicasule sisi ungidine wena ngokuthi siyaxabana mhlawumbe umakhelwane wami bese sihlangana nawe ungibothi ngidiniwe ubone ukuthi uxabene nomuntu uzophuma la uyolwa nomuntu hayi ngoba kokuthi into yokuloya. Umkhovu akaze ube into yokuloya into yokuthi yayisithwalo sala ekhaya esingabulali into edala ukuthi like akube nezinto but inyoka Imali budini umkhovu. Ngiyengizwe igama lishiyo kodwa ngifuna ngichazele ukuthi yini uyini or iyini kahle kahle umkhovu. Umkhovu yinto angisho njalo nje ngifuna nginanjalo ngingagxini ngoba ngibaleka ukuthi nganga khona. Umkhovu yinto eshintshwa isimo sike sakhuluma ngomthwebulo omkhulu umkhumbula. Sakhuluma ngomthwebulo kushintshwa isimo somuntu bese kwakhiwa into ethi ayibo umuntu kodwa engasesiyi umuntu wakubo kwakhe. Sekuyinto esithi lento umkhovu noma utoloshe okufanele baphila uma kufanele kube into ezophila la ekhaya isiyazi la ekhaya isisebenzela la ekhaya iyabonakala ngamehlo. Ngeke ukwazi ukuyibona wena kodwa mina ngingakwazi ukuthi mangihlela ngibhane ukuthi bangizokunikeza igxolo lakhona kodwa futhi noma ngizongena ebank mangithatha imali ngayithatha. Okay, nayi voice notes. Sanibona lento yokuthwala kanti into evumelekile njengoba nje kukhulunywa nje wonke umuntu nje uhlezi ethi ngiyothwala kanti into evumelekile ukuthi utholakale naleyo nyoka leyo futhi ngabe wenza into right noma wenza into ebheke eceleni nje. Amen lo eClermont. Mhlawumbe fanele sikhulume ngekhaya sikhulume ngomuntu sikhulume ngonembeza bese sithi kunzima ukuthi sithi into evumelekile kuwo wonke umuntu isinqumo sakho bese kuba ukuthi umndeni wakho uthanda kangakanani ngoba ngifuna ukutshela iqiniso uma sikhuluma ngesithwalo sikhuluma ngemigomo sikhuluma ukuthi ubufika kumina nje ngobese noma ufike enyangeni leyo izokutshela ukuthi lapha kuzothatha isikhathi esingaka mawuthola imiliyoni kufanele kube khona into ozofa uma nje uzothwala into yokuqala ezotshelwa futhi kuzothiwa
lana sicela umhlatshelo uthi imbuzi kuthiwa cha uthi inkomo kuthiwa cha uthi yini kanti umntana wakho lo omthanda kakhulu then sesine show ethi vele lapho ke sewuyathwala ngoba into ezokhuluma kuwe noma into ezokwenza ukuthi ingene imali yilo mntana wakho othwele ngayo manje abantu bayathwala ngey'ngane zabo abayithandayo asilikhuluma iqiniso ngoba ngila abantu bayathwala ngabantwana babo ngoba umuntu desperate ngemali lento engithe mangiqala ngathi mina uyahlupha umuntu ukuthi umephuma ekhaya afocus emalini azathi njengoba sengihlupha abantu bangibuka ngoba nalabantu ababuka ngabantu bayahlupha ngoba ukhona umuntu ofuna ukuba nemali ngoba enze abantu bambone but akhohle ukuthi uzele ingane zakhe abe enze ukuthi ikhule zimsize kusasa abanye abanazo namhlanje ingane okay umuzo ogcina sanibona ngibivuma ngisacela ukubuza ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu methi uyothwala kuthiwe unikezwa into ekhulele ebhakedeni leyo nto bathi ikhule egcineni igcinisa iy'nyoka ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho kuya ngokuthi uma ufika endaweni uthiwa ungafika le olanda khona inyoka unikezwe igxolo kanje or unikwe intambo bese utshela ukuthi lento ngeke ize ihlale endlini kwamanje izodinga ukuthi siyifake ezibeni uma ubona abantu abaningi abanye abantu masingahamba nawe siyofika ndadem ziningi into ongayifica lapha ezehlukene noma sikuthathe sehezemiya dem kuningi into lapha ezehlukene ngoba abantu bafuna ukuphila kangcono so ngiyazi ukuthi ngizongiqhatha nabantu bathi anginandaba ngifuna ukusho iqiniselo lithi uma ufika ke lapha kuzoba ukuthi mabethi ibhakede usukele ndizofakwa lapho mhlambe kube lento ethilo ebekela kuyo ngoba kufanele ukhuliswe before lento uyisendaweni fanele iqala ikhulu uyibone lento isecurity yakwazi ukuphefumula iseyiyaphila then emva kwalokho bese iyakhona kodwa futhi into efuna ukuyisho ukuthwala kusiyo lento abantu abayicabanga njengoba umfowethu bekhuluma la ukuthi umuntu mayelanda isigubhu noma elanda into yothwala abantu sebekuthwala into yokudlala masikhuluma ngokuthwala okujulile ngokuthwala kwangempela yilento egcina umuntu ingasamjabulisi yena usenayo imali kodwa akajabulanga namhlanje kunomuntu ofuna ukuyilahla into ayisahambi ifuna ukuhamba naye kunomuntu walanda into namhlanje asayifuni and indlela aphila ngayo uyabona ngiphila impilo yakhe kodwa angisajabulanga ngoba ngisabathe ngithatha umfazi uyashona ngisabathe ngithi ngithola umntana abantwana bayashona lento idla straight ingane zakhe akasajabulanga ngoku kodwa wayifuna imali ikhona imali bayambona futhi unemali kodwa umngene wakhe emotweni inhliziyo ishite yodwa sengibheke ekhaya ngiyi1 anginawo umndeni sho umndeni wakhe sozombalekela ophilayo owadina usinda kulento ukuthi ugcine ufe nxa ukuthi uthwele Kwanzima. Amasibuya will be taking more of your voice notes 0659337172 Toka manje ziphi inkomo hey hayi bandla manje le impilo enzima manje into ukuthi nje